everyone, welcome back to Sana Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories, and namhlanje sikhuluma ke nge-celebrity lethu Umsizi Njapha odlala ke indawo kaKhulekani. Indaba ke ezibhlungu nezigcwele la ku social media ukuthi ke uyashiya ke kulomdlalo. Guys ke uKhulekani noma ke Umsizi Njapha ungokudabuka eMbumbulu KZN, ubedlala kona ke lo mdlalo ko odlala ke kumzansi Magic from Monday to Friday ngo 8:30 ntambama. Umsizi is one of the lead actors who plays the controversial Khulekani Mthembu. uKhulekani is challenging his brother ke guys uSiphamandla noma ke uZamcolo for leadership of the family church. Ukuhamba kwakhe ke kulandela ke ukuhamba kukankosikazi wakhe khona le storyini uAngel Zuma noma ke uNomkhosi, yena ke ekuthiwa ke uthole amadlelo ahlaza, so ke wese decide ukuthi cha uyashiya ke kulomdlalo. So guys, noKhulekani ke nawe uyahamba kusho ukuthi kuyaphela ke ngale ke family ke yakwaMthembu. Guys, ma rumors ade gcwele la social media bekuthiwa ke uxoshiwe ngenxa yokuphakama kwathini kanjani njani, but ke ekhuluma ke ne Daily Sign ukucacisile ukuthi cha akaxoshwanga kulomdlalo, ube nesikhathi esimnandi kakhulu and uyohleze ebabonga noma ke ebonga iproduction for ithuba nanokukhula nje kulindima ke yezokulingisa, usiyohleze babonga impela. But ke the story of the character had to come to an end. It's Umkhokha at the end of the day. Ukufa ke is the center of the story. So lokhu kuya confirm guys ukuthi I character yakhe abazoyi replace kodwa ke bazombulala ke I character ka Khulekani, yabazoyibulala impela guys. But ke I don't think ukuthi bazoyibulala manje njengoba behambile ke entabeni, because we still have 2 months or 4, or let me just count, it's November, December, January, February. I think we still have 4 months ukuthi ke sihambe siye ku season 3. So I don't think ukuthi ke I character ke izobulawa khona manje. I think he will do ehambile wayintabeni uzobuya ke after some times and aqhubeke ke and bese beyibulala I character yakhe ngandlela thize ke. I don't know guys, but ke as for now I don't believe ukuthi it's the end of his character, but uyasho ukuthi cha akasashuthi impela ke engicanga ukuthi it's for season 3 ozoqala ke next year. Season 2 waqala ngabo March, so I'm hoping ukuthi ke nawo ku season 3 uzoqala khona lapho ke ngabo March next year. So ke uKhulekani ungeke asaba ingxenye yalomdlalo. Omunye bamshilo futhi bathe uNobuntu naye ngeke asaba ingxenye yalomdlalo, phinde kube futhi ke uAngel Zuma naye ngeke asaba ke ingxenye yalomdlalo. I think ke izothatha ke enye ke izothatha omunye umkhakha yini kanje guys, yeah, but izothatha enye route ke manje, like beside ukuthi there were 2 sons zika Zamcolo noma there were 2 sons zikamvelase ekade zikhompyutha noma ekade ke ziseyikhundleni ezihlukene. So I think they will come up with something new that will be interesting for season 3, because they are killing a character kaKhulekani. So yeah guys, man, that bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.